KwabaseKorinte besibili isahluko sokuqala soqala ukufunda evesini lokuqala. uPawulu, umpostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkulunkulu, noTimothewu umzalwane kulo ibandla likaNkulunkulu eliseKorinte nakubo abangcwele bonke abakulo lonke lase-Akhaya. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Makabongwe uNkulunkulu noYise weNkosi yethu uJesu Kristu, uYise wobubele, uNkulunkulu wenduduzo yonke, osiduduza osizini lwethu lonke, ukuze nathi sibe namandla okududuza abasosizini, nolunjani, ngenduduzo esiduduzwa ngayo nathi nguNkulunkulu, ngokuba njengalokho izinhlupheko zikaKristu zivamile kithi, kanjalo nokududuzeka kwethu kuvamile ngoKristu. Kepha noma sikhathazeka ngenxa yokududuzwa nokusindiswa kwenu, noma siduduzeka kungenxa yokududuzwa kwenu okusebenza ukukhuthazela ezinhluphekweni zona lezi esihlupheka ngazo nathi. Nethemba lethu ngani liqinile, sazi ukuthi njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko, kanjalo ningabahlanganyeli nabenduduzo, ngokuba asithandi, bazalwane, ukuba ningazi ngosizi lwethu lwasehlela e-Asiya ukuthi sasisindwa kakhulu impela ngaphezu kwamandla ethu, saze salahlekelwa nayithemba lokuphila. Yebo, thina ngokwethu sasizizwele ukuthi sinqunyelwe ukufa ukuze singazethembi thina, kodwa sethembe uNkulunkulu ovusa abafileyo, owasihlangulisa ekufeni okungaka noyakusihlangulisa, esethemba kuye ukuthi usaya kusihlangulisa. Nani nisizana nathi ngokusinxusela ukuze umusa esiwuphiweyo ngokucela kwabaningi siwubongelwe ngabaningi. Ngokuba ukuzibonga kwethu yilokhu okungubufakazi bukanembeza wethu, ukuthi sahamba ezweni kakhulu maqondana nani ngobungcwele nangobuqotho bukaNkulunkulu, kungengokuhlakanipha kwenyama kodwa ngomusa kaNkulunkulu, ngokuba asinilobeli okunye, kuphela lokho enikufundayo nenikuqonda kahle. Ngiyethemba futhi ukuthi niyakuqonda kahle kuze kube sekugcineni, njengalokhu nisiqondile okwengxenye ukuthi siyiqholo lenu, njengalokho nani ningelethu ngosuku lweNkosi yethu uJesu. Nginalelo themba ngangifuna ukuza kini kuqala, ukuze nithole umusa ngokwesibili, ngidlule ngakini ngiye eMakedoniya, ngibuye ngize kini sengivela eMakedoniya, ngiphelekezelwe yinina sengiya eJudiya. Pho-ke bengidlala nje ngisahlose lokho na? Lokho engikuhlosayo ngikuhlosa ngokwenyama yini, ukuze kimina kube nguyebo, yebo, kanye noqhabo, qhabo na? Kepha njengokuba uNkulunkulu ethembekile, nezwi lethu kini alisiye uyebo kanye noqhabo, ngokuba iNdodana kaNkulunkulu, uKristu Jesu, owashunyayelwa kini thina, mina noSilvanu noTimothewu, wayengesiye uyebo kanye noqhabo, kepha kuyena nguyebo, ngokuba noma izethembiso zikaNkulunkulu ziziningi kangakanani, kuyena zinguyebo, ngakho-ke ngaye zingu-ameni futhi. Kudunyiswe uNkulunkulu ngathi kepha osiqinisayo kanye nani kuKristu, nowasigcobayo nguNkulunkulu,
owasibeka nophawu nowasipha isibambiso esingumoya ezinhliziyweni zethu. Kepha mina ngibiza uNkulunkulu abe ngufakazi emphefumulweni wami ukuthi ngenziwa ukuniphephisa ukuba ngingaphindanga ngize eKorinte, kungesikho ukuba siyabusa phezu kokukholwa kwenu, kodwa siyizisebenzi zokuthokoza kwenu kanye nani, ngokuba nimi ekukholweni.